Uyazi ezinye izinto ziyinjula, ziwumnyombo, ziyimvelaphi, ziyimpande. Zibhlungu mangabe kukhulunywa ngazo, kubekwa amaqiniso ngazo. Kodwa bafethu, iqiniso liyamkhulula umuntu, liyababa lona, kodwa iqiniso liyamkhulula umuntu. Uyabona nje mina wakoShando, umuntu angangikhohlisa, kodwa umuntu mangabe esengikhohlisa ngize ngibone, ngiyaye ngimbonise ukuthi no, uyabona ke manje sengiyabona ukuthi wena uyangikhohlisa. Kuningi ke abantu abadala abanye sebadlula bendela kwelamathongo ababesikhohlisa ngazo egameni lamasiko, kanti imikhuba singaboni thina ukuthi siyakhohliswa. Ngixolele futhi bafowethu, ngiyaye ngithi mangikhuluma ngenjula ngizivale, kodwa kuloko angizivali ngoba ngifuna ukuthi lento le izwakale kahle, sibonisane kahle. Bafowethu, njengoba singama TikTokers sigcwele la, akekho umuntu ongakaza afelwe, akekho umuntu ongenalo ithongo lakubo, akekho umuntu ongenalo idlozi noma isithunywa noma yipi lendlela lenina eniyibiza ngayo. Kodwa ke bafowethu, nginombuzo. Omkhulu nogogo bahamba emakhaya beshiye inkomo, beshiye nemfuyo eningi kuyinkomo zabo. Wawungeke uzulale kukhona eyodwa eshoda. Umkhulu nje wayevela phezulu kwesibaya, wayengayibali. Wayevela nje phezulu kwesibaya athi, "Hey usibanibana ngimboni, usibanibana ngimboni. Hey bafana, usibanibana ngimboni." Angeke ulale ingekho la ekhaya. Ayilahlekile, iduke neminye imihlambi, mhlambi iqonyiwe nje hamba nenye imihlambi yakwenye indawo. Uyoyibona kusasa edlelweni. Kodwa ngeke ulale. Yomani ungalala eduze kwegoqole ingulube. Kodwa uzothi engasekho umkhulu ebese eyayiyeka zithathwe amasela. Angasangixwayisi nokungixwayisa ukuthi bhasobha ke emzukulu, njengoba nje nihleli nje kanjalo ayeza amasela azolanda impahla zami. Hlomani ke ngoba labantu laba bahlomile. Nibalindele lutho bafowethu, angeke. So khonjwa ngezibhamu, sikhonjwe ngezikhali, phumani siyayithatha kube nje yana. Uma ngabe nibe nenhlanhla mhlambe kwadutshulwana, abanitsheli nokunitshela ukuthi uzosala enkundleni, likuphi iqiniso lapho bafowethu. Ngiphinde futhi, njengoba bafowethu sonke sinamadlozi, sinamathongo, sinasafelwa, so akekho umuntu la ku TikTok ongakaza afelwe. Bafowethu, njengoba ilotho inemali engaka, Powerball benemali engaka bafowethu, abasasizweli nje bakunike noma nje 5 numbers nebonus ke, bangasakuniki wonke lama millions la. Bakunike nje 5 numbers nebonus nje, mhlawumbe uthole nje 500,000. Abasakuzweli kunenhlupheko bafowethu engaka. Ukube ngempela bafowethu bekuthiwa labantu laba nje bakuthiwa akukho la bangaboni khona, kodwa bafowethu bayahluleka ukubona emva komshini welotho, babuye bazongitshela. Bafowethu kunemali amaKruger Rand, imali yezipokwe. Uma ngabe uthi uyoyilanda le mali bafowethu ufika ushawe yipokwe lapha yana. Bekhona ogogo nomkhulu nokhokho bengangisizi ngani ukuthi mangifika nje ngizothatha lelibhodwe bese beyayiqhelisa lezipoko lezi athatha ibhodwe umzukulu wabo. Elilodwa nje bafowethu nokuthi uyafika lapho uthola amabhodwe awu8. Zizokushayela ukuthi ucaphunile, awuthathanga ibhodwe lonke. Izipoko nje zizokushayela nje ukuthi ucaphunile. Baphi abakithi abangasekho? Baphi okhokho bami? Baphi omkhulu bami? Into nje ezokwenzeka, bazobuya bazosifuna izinto esingenazo. Hayi bafowethu, nongakaboni uyozabone. Mina ngithi usazozalwa umuntu ozongiconvince ukuthi idlozi noma ithongo kukhona elisisiza ngakho. Ngoba mangifunda umbhalo encwadini kaMshumayeli 9 uverse 4, ithi abaphilayo bayazi ukuthi bazokufa, kodwa abafileyo abasazi lutho, abasakwazi kuzonda, abasakwazi kuthanda, abasakwazi kuhawukela, bayogcina bekhohlakele, abasazi lutho eyenzeka ngaphansi komthunzi welanga. Mina bafowethu, ngendlela okwenzeka izinto ngakhona ngivumelana nawo lo mbhalo. Ayikho into abakhona ukusisiza ngayo
nizoze nilibone iqiniso lami ukuthi ngithi labantu laba abalokhu bezenza abantu abangasekho amadimoni egameni labantu abangasekho basuke bezosididisa nje emhlabeni. Uyangikholwa awungikholwa kodwa nje isiminya seqiniso elimsulwa limile lapho. Angifosti umuntu ukuthi angikholwe, angifosti umuntu ukuthi ayizwisise lento engiyishoyo, kodwa nambu ubufakazi enginabo. Abasenzeli lutho ngaphandle kokusilethela inkinga phezu kweyinkinga esinazo. Ilothi nemali engaka bafowethu, singahlupheka kangaka, singabulalana kangaka ngenxa yemali. Ilothi nemali engaka phela akekho umZulu okumele ngabe uyahlupheka njengoba ilothi ibhadala nje o30 million o40 million bafowethu. Hayi bafowethu ngeke, ake sicabangeni sibuye nganeno. Yimi okandaba ezitha okaSantshikazi okamagizagiza umthanga inkomafoza bethanga amahlahla ngiyaphela lapho.